Sanibonani you guys, welcome back to my channel. Welcome to Mnkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungijoine namhlanje. Thank you so much for your love and support. So you guys don't forget to subscribe ke mangaba ka subscribe, like i-video buye share. So kule video guys ngi-interested kakhulu odabeni lapha nokhulunywa ngoLachonco. uLachonco siyamazi you guys wayengu angazi ungumama wengane kababa uJacob Zuma into ekanjalo kasi. Ngicishe ngathi wayenkosikazi kababa Zuma. Did she get married there? I do not know you guys. Okusalayo ngizothi ongumama wengane enye yezingane yakababa uJacob Zuma. Siyamkhumbula uNonkanyiso Chonco wayekhona lapha ku The Real Housewives of Durban into ekanjalo guys ke kuthiwa ke uLachonco benoLondi London bobabili babekhona ku The Real Housewives of Durban ke kuthiwa ke ngabanye laba ke basifazana abaziba khona phana kulolu hlelo i-reality TV show ethiwa The Real Housewives Ultimate Girls Trip South Africa ezokhonjiswa ke lapha ku Showmax mangabe inyaka ngisisiya ekupheleni ke you guys. So uLachonco lapha ushuthi uyewachaza kabanzi ngokuba in the public eye uyachaza ke ukuthi akasenandaba nokuthi abantu bakhuluma bethini ngaye. So because of her being kwi public eye kakhulu yazi ukuthi kuningi abantu abayikhuluma ngayo you guys, as she is doing ama reality TV shows abantu basuke bakhulume ngawe kakhulu bashimbono yabo. You know what you guys, nezinto ezenzeka lapho sizokwenza ukuthi vele abantu bahlale bekhuluma ngawe. I'm sure uLachonco uyachaza ke lapha ukuthi vele usekujwayele ukuba ngundaba mlonyeni you guys. Wayekhona vele ku The Real Housewives of Durban. Sakhumbula ukuthi vele kwaba ngezika baba uJacob Zuma waba ngundaba mlonyeni. So lento ngiyacabanga ukuthi seyijwayele uLachonco. So uyachaza ukuthi uyathini angisenandaba nokuthi abantu bathini ngami sengijwayele. So zikhona ke imfihlo ezabe sizodalulwa ngaye. Uthi kuneimfihlo ezizodalulwa ngaye ngempilo yakhe. So ke lokho akuzu menza lutho you guys, usejwayele ke ukuthi nje abantu bahlele vele benembono ethile ngawe because you are out there in the public eye. Khona vele kumele ube nesibindi you guys, ukujwayele ube nenhliziyo ubekwazi ukuthi vele umphakathi uzosho noma yini, as long as usuhleli on these shows, reality shows, soapies and everything else you guys. Yonke into abantu abayibonayo ngawe nabazoyicabanga mhlawumbe kungayisiyo. People will always say a lot. Like I'm also part of those people who say a lot, you know. So okay you guys, kunemfihlo ezodalula ke ngaye futhi ezokwenza ukuthi abantu bakhulume ngokusho njalo uNonkanyiso Chonco you guys ukuthi kukhona imfihlo ezodalulwa ngaye futhi izokwenza ukuthi abantu bakhulume. Akazi iphi leyo mfihlo guys. So kumanje nje usaziwayo uyingxenye yabesifazana abayisishiya galombili ke ababoshelele ohlelweni The Real Housewives Ultimate Girls Trip South Africa. So uhlelo luzoqala ukukhonjiswa ke ngoMay 27 ku Showmax you guys. Takubonakala abasifazane abadume ezinhlelweni ezihlukene zakuleli ezaziwa The Real Housewives bethatha ke uhambo oluya eJamaica beyongcebeleka. So kulindeleke ukuthi bazikhininde zonke uma sebesondeleni futhi lapho kuzovela obala izinto ezahlukene ezithinta ke bona nemsebenzi yabo kulapha silapha isolezwe you guys. So echaza ke ngokuba ingxenye loluhlelo uLachonco uthe wahlangana nomunye umproducer ke bezokhuluma ngolunye ke oluhlukile kepha wagcina emtshela ngalolu. So akulo manje futhi waseyaluthanda ke. So uthi kwangithatha kakhulu ngohlelo indawo angitshela ke ukuthi sizoshuthela kuyo ngathatheka so leso sikhathi ngavuma ke yize ngingazi ukuthi bangobani abanye abesifazana abazoba ingxenye yalolu hlelo. So uthi kutheke sengibona abanye besifazana kwacaca ukuthi siyazwana kwahluka nje okukaLondi noNonku ngoba ngiyabazi kakhulu futhi sijwayelene ngake ngasebenza nabo ngaphambilini. Ngiyacabanga ukuthi usho lapha ka The Real Housewives of Durban. So uthi kwangisiza ukungazi lutho ngalolu hlelo kodwa kwangicacela sesiseJamaica ukuthi sizokwenzani lapho kusho ke yena uLachonco you guys. So uqhube wathi okuzoxoxwa ke ngaye muva nje ezinkundleni zokuxhumana nokuzovela ohlelweni ngeke kuze kumthuse ngoba vele usekujwayele lokho. So manje uthi ngumuntu manje osemehlweni abantu ukubhekana nomphakathi ngezinto ezenzeke ezinhlelweni esizenzayo kwenza ukuthi kukhulunywe ngathi ngezinto ezehlukene. Ngakho akukho kuzongiphazamisa ke manje. Ngakho ngilindele noma yini ke ezoqhamuka ngami uma kukhonjiswa uhlelo. Ngibheke ukuthi kuzokhulunywa bese kuyadlula ngoba ngiyazazi ukuthi Mbona uLachonco uthi ngoba ngiyazazi ukuthi ngubani angazi ubesenzane lapho ke laseJamaica evuruva yabanye. uLachonco njalo hayi kungcono ke ngoba ke khuma lo mseleku hayi
wayengathi umthwali senzima laphana ka The Real Housewives of Durban. So uthi ubheka ukuthi ekuzokhulunywa ngaye bese kuyadlula ngoba ngiyazazi ukuthi ngubani futhi yipi impilo engiyiphilayo. Chaza yena uNonkanyiso you guys ukuthi wengeze ngokuthi ukuba ingxenye yohlelo olunjena ulindele ukuthi kuqhubeke nokumvulela ke eminye eminyango ehlukene. I agree on that. So uLachonco uthembisa ababukeli bohlelo okuningi wathi kuzoshuba kakhulu ngoba kuzoba uhlelo lokuqala lwalolu hlobo eNingizimu Afrika. So yeah man you guys, so kusho ukuthi bebese eJamaica ko girl kuningi esizokubona ke kuleyo episode, whatever the first episode or whatever the show. uLachonco uthi okuzovela ngaye kuningi and uyazi ukuthi abantu bazokhuluma akazi ubesenzani uLachonco. Yamazi you guys uNonkanyiso Chonco ukuthi hey girl you know. So ke you guys uma ngabe evele ejwayele you guys ngoba vele kudala kwakhulunywa ngaye kwelika baba uZuma wabuye wangena kwi The Real Housewives of Durban. Kumele uyijwayele lento yokuthi abantu bazohleli vele bekhuluma ngawe and ngiyayithanda into yokuthi asho ukuthi vele sengijwayele njengoba ke luzodlala lolu hlelo inyanga iphela nje ulindele ukuthi abantu bazokhuluma ngaye. Mina ngilinde ukubona ukuthi kanti uzobe senza lokho kuzosenza ukuthi sikhulume and silinde vele ukuthi sikhulume. You know what I mean? Our job is to watch the show and then we review it, we talk about it. Into ikanje silindele lokho vele Lachonco, sifuna ukukhuluma, sifuna ukubona ukuthi wenzeni utheni kubani kwenzekeni bese siyakhuluma vele. So kuzomela ugele ke vele akwejwayele lokho you guys. This is what happens when it comes to the Ama-reality TV shows. Siyawabuka vele bese siyakhuluma into ekanjalo. So ugele uthi hayi uqinile lokho futhi akana inkinga ngoba uyazi vele abantu bayohlezi bekhuluma ngaye. Siyambongela kakhulu ke you guys uLachonco for being part of that particular show. I can't wait to watch it you guys into ekanjalo. So thank you so much. Nawe ungaphuthela ukulibuka ke lolo hlelo ithi The Real Ultimate Girls into ekanjalo. Let me go back there sibone ukuthi ithini show. I think it is The Real Housewives Ultimate Girls Trip. Okay, I was jumping the Housewives. The Real Housewives Ultimate Girls Trip into kanjalo izoqala ke laphana ngasekupheleni kwenyanga yona lesikuyo you guys. So you must watch it for Lachonco. Thank you so much you guys ukuthi ibukele video, like it, subscribe, share, and then yeah, I'll meet you again on my next upload. Bye.